sami ngizohlale ngikuthanda kuzo zonke izimo esidlule kuzo uhlala unami bambo lwami bamba isandla sami uyimpilo yami umphefumulo wami uphumula manginawe ndlela yami ngicela uhambe nami ungumthunzi wami lapho uphumula kwami uhleli kuwe ngizohlala ngikuthanda ngifuna wena wedwa sithando sami noma inkinga ziningi ngizohlala ngikuthanda wena njalo noma impilo inzima ngifuna wena wedwa sithando sami noma inkinga ziningi ngizohlala ngikuthanda wena njalo noma impilo inzima kuzofika isikhathi lapho sikhathala khona sizwa phela amandla ngicela ungibuke emehlweni uzobona uthando usekhona kuphela ithemba elingabona. You said you'll be my Superman, I'll be your Lois Lane. You will fight for my world. It gets dire, you're my kaleidoscope. Go bukhanyisa umhlaba wami ubuyisa ithemba lami uthi kimi ngidlala ngawe uma nginawe awufuni ngibathe ngoba wena uyingubo yami. Come closer love, come closer love, ngizohlala ngikuthanda. Sithando sami noma inkinga ziningi ngizohlala ngikuthanda wena njalo noma impilo. Namhlanje nosuku olukhulu kakhulu okushada khona udadewethu wesihlanu la ekhaya eyoshadela kaMthembu. Usuku olumnandi kakhulu namhlanje esilithokozele kakhulu namhlanje. Athini amazwi ongawadlulisa kudadewenu owesihlanu njengoba kusuku lakho olukhulu namhlanje? Ngifisela inhlalo enhle njengoba yoqala umuzi wakhe nje. Engathi uNkulunkulu angaba naye kulesi sikhathi njengoba njena eseyoqala umuzi wakhe naye eseyoqala ikhaya lakhe kanye nomyeni wakhe. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga.
In that very moment, I found the one, and my life had found.
inkonzo yomshado phakathi kukaNjabulo noNewuwe. Sihlangene lapha ke phambi kaNkulunkulu ukuzoba ngofakazi emshadweni kaNjabulo noNewuwe. Kuyinhloso kaNkulunkulu ke ukuba ngesikhathi indoda nenkosikazi bezinikela omunye ngothando bakhule ndawonye futhi bahlanganiswe lolo thando njengalokuba uKristu ehlangene nebandla lakhe. Hlangana kwendoda nomfazi ngenhliziyo nengqondo nangomzimba kuyisipho sokuba baduduzane bazane ekubuseni noma ekuhluphekeni. Kunikezelwe ukuba bazane ngentokozo nangokunakekelana kule mfihlakalo yothando. Kumiselwe ukuba bazale abantwana babakhulise ngokuyazi nokuyithanda inkosi. Mshadweni indoda nenkosikazi bahlanganiswa nemindeni omunye nomunye futhi baqale impilo entsha emphakathini. Lena iyona ndlela yokuphila emelwe ukuhlonishwa futhi okungafanele kungabikho umuntu oyoyithatha kalula. Labo ke ababizelwe uNkulunkulu kulesi simo esingcwele bamelwe baqhubeke bakhule kuso ngokwethembana nangothando. uNjabulo noNewuwe beze manje ukuzohlanganiswa kulesi simo esingcwele sempilo. Ngakho ke ngiyaniyala uma ukhona phakathi kwenu ongaveza isizathu esizwakalayo sokuba laba bobabili bangehlanganiswe ngani ngokomthetho, makasisho manje wena. Noma ke athule aze afe. Njabulo nawe noNewuwe ngiyaniyala nobabili njengoba niyophendula phambi kaNkulunkulu ongumahluleli wakho konke ukuthi uma kukhona phakathi kini okwazi noma ngabe yisiphi isizathu eningehlanganiswe ngaso ngokomthetho emshadweni ngokuvumelana nezwi likaNkulunkulu, makasivume manje. Akekho oqoqomo, akekho dlisiwe, akekho ophuzile ngekhasi. Hallelujah. Amen. Sizandla kanje. Yadumelisa nani bomvelasi bomthengi Modimu riboka wena
Ikhona ibhesi la ekhaya. Ikhona ibhesi. Uzohamba ngapha. Sishudumo lukayise lelento. Zethu sizimisele ukugcina imithetho kaNkulunkulu nokuphila ngothando nangokuthula nomakhelwane sisola ukuba sibonile sinicala lokucabanga nokukhuluma nokwenza nokuphuza sithethele konke ngenxa yendodana yakho Inkosi yethu usenze sikhonze ukubamba okusha ukunyenyisela igama lakho. uNkulunkulu somandla othethelela bonke abaphenduka ngokuqinisileyo makanihawuke anithethelele izono zenu anikhulule kuzo animise aniqinise kulungeni konke anicine ekuphileni okuphakade ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Sikhuleke Baba wasezulwini usifundise ngendodana yakho ukuthi singeze sawufeza umyalo wakho uma singathandani. Sicela ukuba umoya wakho ongcwele ahole laba bantu bakho unjabulo nonewuwe endleleni yokuphila okuphakade baqhubeke njalo othandweni kuze kuphele ukuhamba kwabo ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Baliwe encwadini kaGenesis isahluko sesibili siqala kwisahlukwana sesikhombisa. Incwadi yokuqala kaMose Genesis isahluko sesibili siqala kwisahlukwana sesikhombisa 7. Makade uNkulunkulu wabumba umuntu ngomhlabathi wayesemphefumulela ngomoya wokuphila emakhaleni umuntu waba isidalwa esiphilayo. Usimakade uNkulunkulu wabeka umuntu ensimini yase-Eden ukuze ayilime futhi ayilinde. Usimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungazidla izithelo zanoma yimuphi umuthi osensimini kodwa ungadli kwesomuthi wokwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi ngokuba mhla wadla kuwo uyokufa nokufa. Usimakade uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngizomenzela umsizi omfaneleyo. Usimakade uNkulunkulu wathatha umhlabathi wabumba zonke
izilwane zasendle nazo zonke izinyoni zezulu. Waziletha kumuntu ukuba abone ukuthi uzoziqamba athini. Lawo magama umuntu aziqamba ngawo zonke izilwane eziphilayo kwaba ngamagama azo. Umuntu waziqamba ngamagama zonke izilwane ezifuyiweyo, izinyoni zezulu nezilwane zasendle. Kepha asikho phakathi kwalezo zilwane esatholakala sifanele ukuba ngumsizi wakhe. Usimakade uNkulunkulu wenza ukuba umuntu azunywe ngobuthongo obukhulu. Kuthe esalele wathatha olunye lwezimbambo zakhe wayivala ngesicubu leyo ndawo. Usimakade uNkulunkulu wambumba owesifazane ngobambo ayeluthathe kumuntu wayesemletha kuye. Umuntu wathi, manje lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Lona uzobizwa ngokuthi ngumfazi ngoba uthathwe endodeni. Ngakho ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Izwani izwi lenkosi. Kuyincwadi eqondiswe kwabase Efesu isahluko esesithathu, sizoqala kwisahlukwana se-14. Isifundo sibhalwe kwabase Efesu isahluko esesithathu, sizoqala ukufunda kwisahlukwana se-14. Ngenxa yalokho ngiguqa ngamadolo kuyise eyethiwe ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni, ukuba ngokwengcebo yenkazimulo yakhe aninike ukuba niqiniswe emandleni kumuntu wangaphakathi ngomoya wakhe. uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa, ukuze nigxile, nisekelwe othandweni, nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke okungukubanzi, ubude, ukuphakama nokujula kothando lwakhe. Nilwazi uthando lukaKristu olwendlula ukuqonda konke, ukuze nipheleliswe ngokuphelela konke kukaNkulunkulu. Izwani izwi lenkosi.
abaFarisi bambuza ukuthi kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo babemlinga. Waphendula wathi kubo, uMose waniyala ngokuthini na? Bathi uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahle. Jesu wayesethi kubo, ngenxa yobulukhuni beyinhliziyo zenu wanilobela lowo myalo. Kepha kusukela ekuqaleni kokudalwa uNkulunkulu wabenza owesilisa nowesifazane. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Ngakho abasebabili kepha sebenyamanye. Ngakho-ke lokho okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Ivangeli likaKristu leli.
umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye, ngakho abasebabili kepha sebenyamanye. Ngakho lokho okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Kameni likayise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Ungizwa ngithi akusozela phela amandla, ngoba uJesu usibusisa njalo ngaleli bandla lakhe. Yeke lapho amandla namhlanje siqala umndeni omusha sha ebandleni likaKristu. Ngakho akusozela phela amandla, noma bangashona abanye ukhona abafakayo futhi uJesu. Siqala umndeni omusha ebandleni. Umndeni omusha sha. Sibonge kakhulu kuneuwe esilandele lendoda la eyilande khona. Wayilethe ebandleni. Akasho ukuthi sohamba siyobhala enkantolo. Uthe sizoshada ebandleni ukuze singene ebandleni ukuze ibandla liqhubeke. Ingakho sithi alisozela phela manje. Sikhulumile kakhulu ke nalabo ababili kusukela ngoJuni silungisela losuku. Sibonana, sixoxa, sibukisana ngalempilo abazoyiqala namhlanje. Impilo yokuba indoda nonkosikazi. Iqala inkonzo esingenisweni kukhona la kuthiwe umshado ukuhlangana kwemindeni omunye nowomunye. Hlanganiswe imindeni kunalezinto ezitraditional ezicultural ezenziwayo kuphambana inhlangothi olunye luye ngalolunye luye ngala ukuthelwana ngenyongo kwenziwe yonke leyo yinto esuke ilisiko elihle nalo ngoba likhombisa ukuhlangana kwemindeni ukuthi le mindeni sihlangene owomunye nowomunye. Ngakho ngiyaniyala namhlanje Njabulo noNeuwe le mindeni esihlanganisiwe nize ningayihlukanisi. Le mindeni ibingazani, umndeni wakaMthembu nomndeni wakaMsiya imindeni emibili ebingazani. Nina nobabili nayisukela le mindeni nayihlanganisa nize ningayihlukanisi. Labantu abagcwele la namhlanje kuningi okungabe bayakwenza. Nami uqobo lwami uningi engabe ngiyakwenza. Fanele ngabe ngisemaRespect kwi-post confirmation consultation. Kodwa ngathi cha kulungile chaplain wabo ngeke ngiye ngoba ngenza into esengicishe ngahambe kuzuma ngingayenzanga. Cishe ngahambe kuzuma ngingashadisa. Yilokhu ngiyaqwaba nje kuba buhlungu. Namhlanje inhliziyo yami ichithima injabulo ukuthi okungenani ngizolishiya nami igama lami enkuzulu. Ukuthi kunomndeni wakaMthembu owahlanganiswa unina siyabonga. Ngisho ukuthi ke labantu abalapha nabo banezinto ngabe bayazenza nize ningadlali ngesikhathi sabo. Ningadlali ngesikhathi sethu. Sizwe kuthiwa senihlukene. Namhlanje hlukana lesibize futhi sizokwenza inkonzo yokuphinda sitshele uNkulunkulu nezingelosi nabangcwele bonke ukuthi cha laba bathi bona sebecela ukuhlukana. Thina asingeke. Namhlanje hlukana niphinde nihlukanise inhlangothi nizibuyiselelani ithathe khona. Niphinde nizamvule inyongo lenisuke nicekane ngayo. Ngoba akuzuphela njengoba nje senilwenzile usiko nakwenza konke wena usungo wakaMthembu waziwa abantu bakaMthembu wena basukelile wabazisa wena waziwa izingelosi waziwa abangcwele ngoba lenkonzo esizoyenza sihlangene nezingelosi nabangcwele sinemuNkulunkulu uqobo lwakhe uma ngelinye ilanga bebone indoda ihamba nawe woe unto you. Noma ngabe ungathi wena usuyitholile divorce decree enkantolo kodwa ngamhla bebona
ehamba nawe engazange izithelwe ngenyongo yakamsiya nentombi engathelwanga ngenyongo yakwaMthembu. Woe unto you. Uyoyihamba zonke izangoma uzukhathala singekho esishaye emhlolweni, kanti nizishayelwa zidalwa, nizishayelwa abangcwele, nizishayelwa zingelosi. Ngakho niqaphele ukuthi le nkonzo esizoyenza akuyona inkonzo nje encane. Uma ngishadisa as marriage officer, ngifika nje abantu benza isifungo kuphela, basayine iregister bahambe bayodla. Kodwa nina nobabili nithe ngifuna ukuthi kube le Eucharist la sizokwethulela khona uNkulunkulu isethulo. Sithi uNkulunkulu ngalomhlatshelo esikwethulela wona laba bobabili sebehlangene ngamhlabe decide ukuhlukana bona bebodwa engiyoshayela emhlabeni nize ningakhona. Asibuyele ifundweni. Bekufanele ngabe ifundo ye-AWF. Kodwa bekwathi kungcono bekufundisa ukwazi. Ngoba lezi ifundo ziziyalo. Angithi phela nina nontanga yenu maniyalana aniyalani ngelelungile. Anikaze nishoshane ngente right. Ake kufunde izakwazi zikhiphele ziyalo, iziyalo eziyilizwi likaNkulunkulu, iziyalo ozoya nazo kaMthembu, neziyalo ozohlonipha ngazo unkosikazi wakho. Ake kufunde izakwazi ziyale ziqononise kwasho uPawulu. Uthi umbhali kaGenesisi usumakade uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Usumakade wamakho wesifazane. Hawu. Uyacabanga ulele. Uthi uyaphapha sekunomuntu. Ulale ngekho umuntu uyaphapha sekunomuntu. Ngakho ngifuna ukuthi bandla elikhona la namhlanje mndeni wakaMthembu, mndeni wakamsiya, abangani nezihlobo, ngifuna ukuthi uNjabulo akazithathelanga nokuthi akazikhethelanga. Kukhethe uNkulunkulu. Ngakho bosisi kaNjabulo wena niyamthanda uSikhwiza noma nimthanda nina choice. Ukhethwe uNkulunkulu. Mama uMthembu makaNjabulo wena uyamthanda umalokazana noma umthandi angimboni uma kaNjabulo. Wethize kwamthongo walala naye wena uyamthanda noma akamthandi, is not his choice. Ukhethwe uNkulunkulu wambeke eduze kwakhe. Uvuke esela umkhethelwe uNkulunkulu. Nawe Njabulo uqobo lwakho ulalile walaliswa wavuka esela. Ngakho kuthi angithi bantu besilisa uNkulunkulu osishelela. Kubiza ukuthi sibahloniphe labantu. Sibalethelwe uNkulunkulu. Silele thina ubuthongo uNkulunkulu is at work. Silele ubuthongo uNkulunkulu khona kukhipha kuwena akhe lokhu awuna choice. Bakhona nabantu ukuthi umushadisa sesishadise kakhulu nje. Uthi uyambuka umakoti ubona. Uthi ukhethe ngokumkhanda. Hayi. Sehlula ngisho imakeup. Kodwa bese kubuya ukuthi cha akazikhethela. Kukhethwe from above. Ngalokho indoda yomshiyise nonini namathele kumka bayokuba niyamanga. You live and grieve. Shiyise nonyoko namathela kumkakho. Ngakho kuthi angikusho makaNjabulo ukuthi akaseyona indodana yakho. Lento esiyenza namhlanje sihlukanisa umfana endodeni. Sekuyindoda le. Esefanele uyidedele indize. Awusa interfere.
Siyabonga ukusikhulisela yena. Mama Msiya awusakhumi kunewe Mama Msiya ngenkhosi. Sekungunkosikazi womuntu lo. Akuseyona indodakazi yakho nje okuzothi noma kuneyinkinga naMsiya usabiza yena, akasaku inkinga zakhe ezale ndoda. Sebeyo banyamanye. Iyo uyayiphinda uJesu le ndaba kakhe nesisi uyiphinde evangelini ngokukamama. Mabembuza abafarisi bemthesta ukuthi kulungile yini ukuhlukanisa. Bathu uMose wathi kulungile mayikhona idivorce decree incwadi yesahlukaniso. Uthi uJesu wakusho uMose lokho ngoba ayibona inhliziyo zene ezikhulu. Esethi ayikungcono ke akwenzeke kanje. Uyawaphinda uJesu lamagama ukuthi ngenxa yalokho umuntu uyoshiyisa nonina anamathele kumkakhe. Labo bobabili bayakuba nyamanye. Siyafisa ukuthi sinilekelele emshadweni wenu. Ngayo yonke indlela esinganilekelela ngayo, niyiphathi niyingxenye, ni-subfamily yema-families enu, kodwa niqala ifamily entsha, niqala impilo entsha emphakathini, niqala impilo la engekho khona ozothi kaMthembu kwenziwa kanje, nozothi kaMsiya kwenziwa kanje. Cha, kunina nobabili makwenziwe kanje. Ngoba usushiyile uyihlo nonyoko wanamathela kumkakhe. Afuneki indoda ethi isingenile esigabeni sokudoda sokuthi ngiqala umuzi wami manje, kodwa futhi ibisaphinde emuva iyodonsa amathize asemzini wendoda. Umuzi wakaMthembu umuzi kababa wakho. Wena uqalo wakho manje ngoba uyaphuma ebufaneni ngene kubodini. Uyindoda namhlanje. Asisho ukuthi ningayihloniphi imindeni yenu. Kodwa ave ubuhlungu neuwe ube ucabana nje noJabulo, sewugijima yakuma wakho, sewugijima yakuthabangi, sewugijima yakuDikefu, ugijima uyobatshela amathize endoda yakho. Uyazi mhlanje uyelana thina sosala simnyane. Senibuyelene naseniyathandana. Thina sisasele nalobu yakubi ositshele bona. Njengoba uthi uyangena kulomshado, ungena ngoba uthi uzoyibamba ishisa. Ifungo ozozenza azina validity, zithi kuze kube phakade. Lezi fungo ozozenza namhlanje Jabulo azisho ukuthi mhlanga mbamba nendoda ngomshiya. Akukho lapho ifungo ozozenza. Akukho la ukuthi mhla wambaba nentombi uzomshiya. Nina nobabili nithi seniyofana lahla. Divorce asiyazi bandle. Divorce enkantolo ngoba phela umthetho we-South Africa. Kodwa bandle asiyazi ngokuthi uJesu laba sebeyobanyamanye lokho kuhlanganiswa uNkulunkulu kuze kungahlukaniswa umuntu. Nihloniphe imindeni yenu eniphuma kuyona, kodwa niqale impilo yenu emphakathini yenu nobabili. Niqale isiko lenu nobabili. Niqale imithetho yenu nobabili. Ngabe ngathi mina siseklasini lomshado uma ini bephekwa nge-aromat, ini bephekwa ngosawoti, sebenzisani nokusikele. Ngoba ngekho esisothi kufanele ukuthalalele ukuthi lo uphuma ekuthenini kufanele mina ngithobele laba bobabili sebenyama. Nikhulisa abantwana ngokumazi uNkulunkulu. Niletha abantwana enkonzweni nasebandleni. Jabulo siyabonga. Ndino kaMthembu wonke siyabonga. Neuwe siyabonga. Ndino kaMsiya wonke siyabonga. Nabangani bonke
benjongo enhle nenhlohlana kahle na neyihlobo zonke zenjongo enhle neyihlohla into enhle nami bandla lonke lika Kristu ngiyanimema ke namhlanje ukuba sibakhulekise singa-interferishi sibakhulekise ngoba ziningi iyalo lewuwe ziningi iyalo njalo omunye uzothi yenza lokhu nomunye athi yenza lokhu nalo yathi lokhu into eyihlukene zonke kuthiwa zenza cela usabeni ikhaya engathi uNkulunkulu angaba nani nithandane nikhule othandweni lwenu kakhulu nihloniphane kukho konke into nekuwe eyenza ubone amathaveni namajoyinti egcwele kanjena nje amakhosikazi angahlonipha abayeni babo umuntu athi ngcono ngiyoyidlala lapha esportini kunokulalela lempempe ekhuluma ngifika ngize ngiyolala inkulumo umuntu ancamela ukushiya usofa wakhe ka-30,000 ayohlala phezu kwekhesi likafiya ejele ngoba ebalekela wena nihloniphane uNkulunkulu aze aniphe amandla engathi uJesu Kristu owemenyiwe emshadweni wasekhana angaba nani emshadweni wenu amen amen Itulo 152 basondele abazosha Tulo 152 Njalo uyamthatha yini uwe abe umkakho uyomthanda umduduze umazise umvikele uthubalela bonke abanye wethembeke kuye lisaphila nobabili na ngiyakwenza Mneuwe uyamthatha yini unjabulo abe umyeni wakho uyomthanda umduduze umazise umvikele uthubalela bonke abanye wethembeke kuye lisaphila na Ngubani onikela lona owesifazane ukuba ashade nalomlisa na Imina uThabang Cyril Musia mina njabulo ngiyathatha wena asibofu ekukhuleni nasekuphileni ngikuthande ngokwakhe ngikwazise ngokomyalo wenkosi size sihlukaniswe ngokufa
ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu lesi isifungo sami esimhlophe lesi isifungo sami esinzulu mina neuwe ngiyakuthatha wena Njabulo ube umyeni wami umshado ngikubamba ube ngowami kusukela namuhla ubuhle noma sinothile sinothile noma simpofu ubuhle noma ekuleni nasekuphileni ngikuthande ngikwazise ngokomyalo wenkosi size sihlukaniswe ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu lesi isifungo sami esinzulu Baba wasezulwini kiyenza ngesibusiso sakho ukuba lezi ndandatho zibe isibonakaliso sothando nokukholeka okungapheliyo kuNjabulo noneuwe zibakhumbuze isifungo nesivumelwano abasenze namhlanje sicela lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu amen amen konke engikho ngikunika wena ngabelana nawe konke engakho ngokuthanda kaNkulunkulu uyise nodana nomwana ngemukela le ndandatho njengesibonakaliso somshado wethu ngomzimba wami ngiyakuhlonipha konke engiyikho ngikunika wena ngabelana nawe konke enginakho ngokothando lwami Njabulo ngikunika le ndandatho ibe isibonakaliso somshado wethu ngomzimba wami ngiyakuhlonipha konke engiyikho ngikunika wena ngabelana nawe konke engiyikho ngokothando lukaNkulunkulu uyise nendodana kaNkulunkulu yehlisela isibusiso sakho phezu kwalabantu bakho uNjabulo noneuwe esibabusisayo egameni lakho baze bathi behlalisene ngokwethembana basiqine basifeza ngempela isifungo nesivumelwano esinzima phakathi kwabo esifakazwa siqiniswa ngokunikeza nokwamukela izindandatho baze bahlalisane njalo ngothando nangokuthula okupheleleyo bahambe ngokufanele imithetho yakho sicela lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu amen amen njengoba ke uNjabulo noneuwe sebevumelene benza nezithembiso phambili kukaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla ngokuhlanganiswa
kwezandla nokunikezana nokwamukela izindandatho nokusayina amarejista eNingizimu Afrika yomshado egameni lebandla lamasheshi nasegameni likaNkulunkulu nebandla likaKristu lonke nasegameni likahulumeni weNingizimu Afrika ngimemezela ukuthi sebeyindoda nomfazi. Yenza ukufanele. Asikhuleke. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu undodana, uNkulunkulu umoya ongcwele. Makanibusise anilondoloze anicine. Nkosi yehlisele phezu kwelingcolo babalolwayo ukuze nihlalisane ngokwethembeka namukele izibusiso zokuphila ophakade. Amen. uNkulunkulu mdali wethu ungcwelise umshado waba imfihlakalo eyisimangaliso, isibonakaliso sokuhlangana ngokomoya phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Zibheke sihawu lezi zinceku zakho ukuze unjabulo amthande umkakhe njengoba uKristu wamthanda umakoti wakhe olibandla, nokuba unewuwe amthande umyeni wakhe njengoba ibandla libizelwe ukuthanda inkosi yalo. Babusise bobabili ukuze badle ifa lombuso wakho ophakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu usomandla uyise wenkosi yethu Jesu Kristu makaningcwelise anibusise ukuze nimthokozise ngomzimba nomphefumulo, nihlalisane othandweni olungcwele kuze kube sekupheleni kokuphila kwenu. Amen. Indoda iyoshiya uyise nonina bobabili inamathele kumkayo, bobabili babili amanye, okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa muntu. Selibandla phakathi.
Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, lesi sinkwa esisinikelayo sithole ngomsa wakho, ezomhlaba senziwe izandla zabantu, sizokuba isinkwa sethu sokuphila. Uyabongela Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, leli wayini esilinikelayo isithelo somvini nomsebenzi wezandla zabantu, silithole ngomsa wakho, izokuba isitsha sethu sensindiso. Nkosi ungcwele ngempela, ungumthombo wobungcwele opheleleyo. Moya wakho mawehlele kulezi zipho uzingcwelise, zibe umzimba negazi lenkosi yethu Jesu Kristu kithi. Ngaphambi kokukhashelwa kwakhe ekufeni, ufa akumukela ngokukhululeka, wathatha isinkwa, wayesekubonga, wayesesihlephula, wabanika abafundi bakhe ethi, thathani lokhu nonke nikudle, umzimba wami lo onikelelwa nina. Ukuhlephula lesi sinkwa akusikho ukuhlanganyela emzimbeni kaKristu na. Thina sisibalulekile isibenzi ngamunye, ngoba sonke sihlanganyela sikwasini. Nkosi eneshawu, asisolele kwintanda yakho sithemba ukuba kwethu, kepha sithemba isawu sakho esikhulu, asifanele ngokwethu ukudla ekutholakale emakhasini akho, kodwa wena Nkosi umambala nawayanjana, ebuye naye ahlale kithi ukuze kube phakade. bhekani nansi ivana kaNkulunkulu esusa izono zomhlaba. Bhekani loyo owayekhona emshadweni ekhana laseGalile, wachichima injabulo emshadweni. Sondelani uzomukela umzimba wenkosi yethu Jesu Kristu awunikelelani, negazi lakhe alophiselani. Mamukeleni enhliziyweni zenu ngokukholwa nibonge. Kwisifunda mpristi saseNtuzuma baba uninela bashumayeli ngoba unike namagosa aseNtuzuma ngiyabingelela bafowethu mhlambe ke ngibingelele sihlangene ngabo namhlanje ngibingelele ke umndeni wonke wakaMthembu osuka ekhaya eMthunzini ufike ke uphephile singazange sizwe lutho waze wazofika siyabingelela ke bazalwane sicabanga ukuthi nihambe kahle nisuke ekhaya naze nazofika la siyabingelela bafowethu nabo bonke ke abala nabo bonke ke nje abala bafowethu sonke esila isimenyiwe kulomshado
sihlangene ngawo ka mfowethu Mthembu nonkosikazi wakhe ke asebehlanganiswe ngokusemthethweni namhlanje. Mhlambe ke masiphuma la bafowethu siyazi ukuthi bazoya ezithombeni, mhlambe nje kunikeza nje direction encane bazoya ezithombeni. Ngesikhathi beya ezithombeni ke siyothola nje ama starter kade sifikile. Mhlambe ke kuhle ukuthi ngidlulise nokuxolisa, ngangingazi ukuthi cha ngangithi lo mshado ngeke uzosigcina isikhathi bakuninele. Ngoba ngizingeze isonto lonke ngihamba naye ngithi mina cha ngifuna ukubona ukuthi yini lenze umakoti bangasigcina isikhathi. Kodwa kugcineke sekwenzeka, siyaxolisa abafowethu kakhulu. Kube nje ukubambeka lapha nalapha ya. Bazophuma ke baye ezithombeni, sizothola ke ama starter abafowethu sebe ezithombeni. Siyocela nje ukuthi siyazi uzogigiza sethi bephuma, mhlambe ngakuhle uthi mabebuya mase behambile bona ukuze mhlambe khona nje isigejana samabhungu so ngena ngaphakathi bakwazi ukusinikeza ama starter ngesikhathi besahambile. Ngisabe sinikeza ama starter ke sisalindile, siyacabanga nabo ukuthi ngeke sorry kancane. Ngesikhathi ke besahambile sizobe sithola ama starter kodwa la ngaphakathi la esontweni la bafowethu, not ngale resource center la ngaphakathi esontweni. Ngiyacela ukuthi isikhathi sithola wona ama starter konke lokho okuzokwenzeka sicela bafowethu ukuthi senze sure ukuthi silishiyele lesonto li clean ngoba kusasa kuyakhonzwa la. Mabebuya ke ezithombeni ke sobalinda ke ngoba ngeke singene ngale resource center, sizongena ngoba sekubuya bona ngale resource center la sibe sesithola khona ke ilunch. Siyacela ke makwenzeka singahambi noyedwa sokwazi ukuthi siyothola ke ilunch ngale resource center. Uma sisuka ke resource center ngale sesiqedile ke ilunch siyobe ke sesihamba sesiya ekhaya emndenini wakaMsiya. La ke sesiyobe kuyoba nomembeso, masiqeda kumembeso siphinde ke sithole angazi masiyobizwa ukuthi ke seyilunch noma isapha angibobe kube ngingasazi ngaso sikhathi. Siyobe sesithola khona ke lokho. Ngiyabonga babuninela, thank you very much.